uma rubbish mina njengoba wena ungenza ngeke ngakwenza rubbish mina njengoba wena ungenza rubbish nje mawukhuluma nami fanele ungidisrespect. Mashobane This is why I'm asking. Ngithe ngisakhuluma nawe ngoba ngithena No, I'm asking ukuthi ngake ngakwenza rubbish. uMakhumalo has changed. Mina ngizosuka ngiye kubo because ngiye ngaya kubo ngayobonga ngathi yazi ngiyabona ukuthi uMakhumalo akayedwa ekutheni abehave ngalendlela abehave ngayo. But mangibona ukuthi uyangishintshela kufanele ngiye kubo ngifike ngithi kubo because labantu abahlele etafuleni abasho lutho. Uyabona uthando lwami ngoMakhumalo ufuna ulubuke kanje. Ungalibuki kukhona asinikeza kona ukuthi siphile ungakubuka kanjalo. Kubuke ekuhlulekeni kwakhe ukusinikeza something yokugcina yokuvikela lo muzi lento esamlethela yona lapha. Sanibonani Mzansi, ngiyabonga kakhulu ukuthi uthando nesithembu likhulile laze lafika la likhona. Le video le angivamile ukwenza ama video kodwa ngithi angiyenze ngoba ngiyabona ukuthi hayi into engibhekene nayo inkulu. Kodwa ngesikhathi siqala uthando nesithemba sishonga ukuthi konke kuzoba kuhle noma kuzoba kubi. Sathi naku thina sizoninikeza isithembu bese niya decide nina ukuthi niyasifuna isithembu noma nisifuna. But into eyenza ngenze le video ukukhuluma ngoMakhumalo. I have never said uMakhumalo lento enishoyo ngaye. Ngithena mina lento ayiphumele ekhaya imhlulela ukuthi ayenze la kaMseleko. Ungeseka lokho. Because nginomuzi omkhulu. Ikona kuphela engikhuluma ngakho. Manje nina senifaka okunye okuningi. Yazi mina noMakhumalo we are right kakhulu and angikwazi ukufaka abanye abantu mangikhuluma ngaye because labo bantu kuyoba sengathi bakhulu kunoMakhumalo. So that will be unfortunate. But I'm simply saying uMakhumalo lento ayiganile emenza boMrs Mseleko number 3. Meaning usuthi lento ayiganile fanele ayeseke iyona kuphela engikhuluma ngayo. Angikhulumi ngokunye lokhu nina nikhuluma ngakho and uyangitshela mina ukuthi anikho esithembweni because kube benisisithembweni benizo understand ukuthi uMseleko ukukhuluma ngesithembu. But ngiyabonga kakhulu konke lokho enikushoyo uyasilekelela ekutheni sikwazi ukuya phambili and engathi ningaqhubeka njalo nime nje nina besilo nime nina beqhawe nisilekelela ukuthi sikwazi njalo ukuya phambili. Ngaphandle kwenu asiyilutho. Siyabonga kakhulu. Angazi ke noma abantu basasifuna isithembu ngoba kungenza ukuthi sebe decide ukuthi isithembu ngisasifuna, isithembu ngiyasifuna. Hayi. Sanibonani, ngiyanamukela kwi-Khabula the Tea. This is the only channel where we sip and do not judge. Siphuza itiye ndla kuphela and we don't judge people. However, siyabona lapho Baba Mseleko posted on TikTok ezithethelela after the cruel words he said regarding uMakhumalo nokungakwazi ukufeza idingo zomndeni wakhe, which of course he meant uMakhumalo cannot give birth and that is the only thing abeyilethele or the only reason why he married her, to give birth, and she's failing at that. Let's not look at other things that she supports the family. Let's not look at other things that she generates money for the family. She pays for car insurance for all the wives. Let's not look at the fact that she paid for his medical bills. Aningitshela ukuthi ngicabangani. In the comment section, what do you guys think? What did he really mean? Please like, comment, and subscribe. Thank you. Goodbye.